uTikoloshe ke into ekhandwayo. Into ekhandwayo nje sikhanda ngendlela ezahlukene kakhulu. Singakhanda nje uTikoloshe sikhande ngawo uphila nje khehla. Sithi uma sikhanda ngawe siyakhanda simlungise simethi igama lakho. Bese sithola into eyodwa eyinsila yakho esizoyisebenzisa ukuze wena uphenduke uTikoloshe. Sikhanda kanjena ke sithola into eyisilwane noma into esizokhanda ngayo kodwa kuba kakhulu ngento eyisilwane esinjengenja, imbuzi, inkomo, ingulube. Isirhaba sikwazi ukukhanda ngaso ngoba isithithibala leyo nto. Ufuna sikhande ngento ezama ukuthi ithi ukusheshashesha kakhulu. Bese sizama ukuthi sithole leyo nto uma ukuthi inkomo ufuna sisike noma into eyisikhumba kuyona kanjalo. Sithole noma into ewuboya ishoba lembuzi kanjalo sithole izinto ezizokwazi ukuthi isheshe siyokhanda ngazo ke lezi zinto ukuze kuzokwazi ukuthi lento ife ngapha ivuke ngakuthini. Mawufuna ukuthi aba celebrate phela nabo bayakwazi ukucelebrate. Ukucelebrate kwabo uya emfuleni qobo, emfuleni ohambayo. Umise izibani zakhe ezu8 ezimnyama ngaphesheya komfula, ezimhlophe ngapha komfula. Mase la phakathi nendawo uthenga amasi amaningi uvube endishini uyokubabuka live bewadla amasi ujabule nawo. Lo ingozi uma wena ungasenzi kahle. Uma nje ungasenzi kahle phela kufuna wazi lo ingozi kufuna nje mhlambe la ebaleni ube nazo inkukhu ufuye inkukhu mkhulu ukuze uzokwazi ukuthi futhi zingabi khona ezimnyama ngoba bazokubalekela. Kufuna wazi ukuthi inkukhu ebufu badla inkukhu ebufu ekseni. Uyathatha nje wena uze nayo uma ukuthi bahlala ngaphansi kombhedo phambi sombhedo uyifake beyidla ushabele impapho ukhiphe ngaphandle. Ntambama phinda ufake inkukhu futhi phinda ushanele impapho kufuna abahlala endaweni eclean phinda ushanele izimpapho lezi uyilahle ngaphandle. Sikubingelele sikwamukele mbukeli wensika yesizwe TV1 nomlandeli wohlelo siyathokoza emakhosini. Sekuyileso sikhathi ke la esifika khona nodokotela sizohlala phansi nje sixoxele nje umsebenzi noma ke mayelana ke nomsebenzi ke wala ka traditional healing njengoba uhlezi wazi ke ukuthi ke mase ngihleli kanje noma mase kuvela kanje kusuke sekuyiso leso sikhathi leso. So mbukeli lapha ekhaya ke siyacela nje siyacela usubscribe ulike ushare futhi le video ke ukuze ke ukwazi nawe noma ke uphinde futhi uthole notification wesiphinde sifanye video nokuthi ke umsebenzi ufinyelele ebantwini abaningi. Namhlanje ngihamba ke no Dr. Mathe Nyoka. Dokotela mkhulu sikubingelele sikwamukele sikuphi ithuba lokubingelela ababukeli ekhaya. Siyambingelela ke nonke balandeli bensika yesizwe TV1. Lo nibingelelayo ke umkhulu uMathe Nyoka ikhehla la kwaNdlovu esenilazi ke phakathi kwaChannel. Amen. Dokotela ngingongeni ekutheni namhlanje sizokhuluma ngani noma sizongena kuyipi itopic. Sikhiphe ivideo mkhulu few weeks back la besikhuluma khona ngezinto ezahlukahlukene ozenza esigodlweni. Kube khona ama comment noma ke imibuzo eqhamukile kubabukeli nakubalandeli. Bese siyathokoza emakhosini bathi kunento okhulume ngayo ebathintile noma abafisa ungathi unganaba ungene kuyo kabanzi. Mkhulu ubukhuluma ngokubolekisa noma ngokutshelekisa ngoTikoloshe noma ngabafana abancane. Mkhulu before singene kuleyo nto ukuthi lokhu kwenza kanjani noma lokhu kusebenza kanjani. Cela uqale uchazele umbukeli ekhaya ukuthi uyini uTikoloshe noma umfana mfishane noma amakhehla kunamagama amaningi mkhulu kodwa nje asingene ekutheni uyini uTikoloshe. uTikoloshe ke into ekhandwayo. Into ekhandwayo nje sikhanda ngendlela ezahlukene kakhulu. Singakhanda nje uTikoloshe sikhande ngawo uphila nje khehla. Sithi uma sikhanda ngawe siyakhanda simlungise simethi igama lakho. Bese sithola into eyodwa eyinsila yakho
esizoyisebenzisa ukuze wena uphenduke uTikoloshe. Lapho ke wena uzoyizela wena ukuze uzokwazi ukuthola lento okuthiwa isipikili. Isipikili esifakayo lapho kumuntu ke ekhanda ke kufakwa isipikili esidala esithathwayo siyobekwa endaweni engumgodi la igutshelwa khona umgodi la kufakwe into ewumuthi phakathi mase kuyahlanganiswa ke imithi eyahlukahlukene mase then lesi sipikili siyabekwa noma inyanga eyodwa wena lapho usuzophila leyo nyanga wena kini balobe yitshela ukuthi uyaphila kanti usuyigobolondo elidala thina sesisebenza ngawo la emgodini mase wena uyaphela kuthi ushonile kanti awushonile wena ula emgodini wethu la esikubeke khona manje siyakuthatha ke usuyazifikela ke wena ngelanga ozofika ngalo sesifika sesikushayela isipikili siyakuphendula siyakwenza uyaziqishekela wena ube mfishane ube yilikhehla umoma ube yisalukwazi siphinde futhi sibuye size kulo ongabona ubungozi lo kade ngikhuluma ngayo uyingozi lo ukwakha ngomuntu ukwakha isipikili uyingozi kakhulu ukwakha ngomuntu sizongena ekutheni uyingozi kanjani asibuye kulo wesibili mkhulu kulo wesibili sikhanda kanjena ke sithola into eyisilwane noma into esizokhanda ngayo kodwa kuba kakhulu ngento eyisilwane esinjengenja imbuzi inkomo ingulube isihaba sikwazi ukukhanda ngaso ngoba isithithibala leyo nto ufuna sikhande ngento ezama ukuthi ithi ukusheshashesha kakhulu bese sizama ukuthi sithole leyo nto uma ukuthi inkomo ufuna sisike noma into eyisikhumba kuyona kanjalo sithole noma into ewuboya ishoba lembuzi kanjalo sithole izinto ezizokwazi ukuthi isheshe siyokhanda ngazo ke lezi zinto ukuze kuzokwazi ukuthi lento ife ngapha ivuke ngakuthini. So lapho mkhulu sikhanda ke umkhovu oyisilwane esifuyiwe egcekeni noma okuyisilwane nje sisithathayo la sisithatha khona uyakwazi ukuthatha nje isilwane noma isiphi ngisho isilwane sakamakhelwane lapha uma ukuthi kufuye kwaMpungose ngaba ngothatha imbuzi noma ngithatha imbuzi ngithwebula imbuzi ngibuye nayo kusebenze ngayo la umsebenzi mkhulu kaTikoloshe noma umadoda amafishane noma inamagama amaningi njengoba ngeke ngachaza eqaleni imuphi umuntu methi ucela ukwenzelwa uTikoloshe iziphi into asuke ifuna ukuzenza ngawo uTikoloshe noma afuna ukuyizuza noma ukuthola zona ngokwakha uTikoloshe siqala lana ke khehle unebusiness uyakwazi ukuthatha abafana abafishane ubabeke la bakulandele bonke labantu abathenga kwezinye izitolo bababuyise la ibusiness lakho lihambe kahle cool kodwa ke okufuna ukuqapheleke kulokho mina ngathi nje kubalandeli bengathathi kakhulu lo Tikoloshe okhanda ngomuntu muhle okhanda ngesilwane ngoba akadingi izinto eziningi kodwa ke umsebenzi walabantu abafishane kuthiwa unamatekisi uyakwazi umakhi ukuze kuzoza ama customer uyakwazi ukuthi kanjalo leyo nto nje usukuyenza ngaso sikhathi ngoba oTikoloshe laba basuke benza lo msebenzi obathume wona abawenzi bonke abathumanga wona oyingozi ke mkhulu lo umuntu ugcina usufuna into eyinkukhu ugcina usufuna ini asiwuthandi kakhulu loyo wenziwa abantu vela sebazi kahle ukuthi hayi mina angisenendaba ngizothola nje umfazi wami ngimzalise kube ngathi uchithekelwa izingane noma intombi kanjalo ithi yathola abantwana ithi yabamba uhambe kanjalo isuke sebedla labafana abafishane badla igazi manje badila negazi ke manje basobe bengasakufuni ukudla kodwa laba abakhande ngesilwane bayidlela nje ukudla bayifunela amasi babone sebekhuluphela bese bekhuluphela ubanciphisela isikali ukuthi phela bese bedla kakhulu bazogcina sebevilapha ufuna ubakalele wena ukuthi nidla kancane kangaka kuba ama-hour amaningi abangawadli ukuze bezokhuthala ukwenzela umsebenzi wakho asingene kubo ke mkhulu laba othi badla amasi since kuyibona engathi umkhulu ugxile kakhulu ukubona futhi ukona abantu aqhuquzela ukuthi bebe nabo ngoba akubawusibona ingozi mkhulu akusiba bayingozi ke lapho sibadla amasi nje kuphela akukho ukuthi ngalelo langa mhlawumbe badinga inyama mhlawumbe ilanga leli fanele ubashisele mhlawumbe something mhlawumbe ngelanga badla nje amasi kuphela mawufuna ukuthi aba celebrate phela nabo bayakwazi ukucelebrate ukucelebrate kwabo uya emfuleni qobo emfuleni ohambayo mkhulu umise izibani zakhe ezu8 ezimnyama ngaphesheya komfula ezimhlophe ngapha komfula mase la phakathi nendawo uthenga amasi amaningi uvube endishini uyokubabuka live bewadla amasi ujabule nawo
Bengisala lapho mkhulu ekutheni uyakwazi yini ukubabona wena noma basuke beyinto umoya ngoba mesisakhula sasitshela ukuthi uTukolosho ubonwa ingane kuphela. Umuntu omdala akawuboni. Sesiyabuya ke Khehla uchaza kahle. uTikolosho mkhulu uma umuntu osazi into zasemhlabeni noma osengcolile noma oselalile kakhulu. Ukungakwazi ukumbona uzwa ngezigi ngoba mayihamba unezigi. Uzwa ngezigi ukuthi ngihamba naye la ngeduze kwami. Wena mnikazi wabo. Nangokuthi mase bekhuluma la uhleli khona. Sebetshela ukuthi sesibuyile ke manje uthi wena okay. Futhi awubahlalisi endlini ohlala khona nezingane ngoba bazolwa. Ngoba bafuna ukuba nezingane ezilingana nabo. Bafuna kube yibona bodwa abafishane bengabi khona. Ungcono uma unezingane ezinde kuphela. Ubheke futhi height yabo ukuthi bangaka. Ubheke ukuthi izingane zakho zingakanani kubona. Ngoba bazogcina sebelwa nawo thothi ingane sivuka iqhwebhekile, ivuka ingane mhlambe iyakhala ngokuthi kubhlungu la, yabo into enjalo kanti nabo abantu ade beyiqhwebha beyichiliza babona engathi wena ungabatholela into eyindli yabo eseceleni la uzothi mawubabeka khona wazi ukuthi batshela nansi endlini naniphelela la niphuma manje ukwenza umsebenzi kuphela ngoba mozobathatha uthi bavalele endlini nabantu abahlala khona kuzoba ingozi lokho ngoba ninezingane enizalayo kunezingane ezivakashayo la ekhaya egcekeni into ezifana nalezo. Mkhulu asikhulumeni noma ngeke ngakuzwa ukukhuluma ngokutshelekisa. Umkhulu uyawenza ngithi uTikolosho siqale lapho. Siyawukhanda uTikolosho futhi siyatshelekisa ngawo. Okay, mesukhanda sisuke sikwakhela ukuthi siyakunikeza wona owakho noma abakho. Uhambe nabo uye ekhaya. Yeah. I-process kukhona isikhathi abahlala kuwena kuso noma sewungunaphakade abakho labo obunika umuntu ungatshelekisile ngabo. Uma singatshelekisi ngawo siyakukhandela sikutshele futhi ukuthi wena usowa kaMkhize ukuthi uMkhize usuyile igazi la kaMkhize simgcaba uMkhize la sithatha igazi lakhe silifake kulamasi lawo bedle lamasi phela abakho manje sebeyile igazi lakho. Akusebona oTikolosho ukuthi mhlawumbe basazophinde bebuyele kwaNdlovu kadokotela noma bebuyele kwabanibani lapho lo dokotela usuke bakhandile ngaleso sikhathi. Kusuke kuthathwa igazi lakho ke la limixwe nalomuthi nalamasi ozobe bekhandelwa kuwona bese kuthiwa hamba nabo ke. Mawuhamba nabo ke engathi unganendlela ukuthi it either uthi uyabaposa noma uhamba nabo kanjeni uhamba ngemoto yakho kuhle futhi uhamba ngemoto yakho ngoba uyabatshela bafana bamgibelani sambeni ngoba manje ngeke ufike eTexini uthi gibelani madoda sambeni bayokubuza abantu ukuthi ayibo lo muntu wakhuluma yedwa ugcina ukuthi mhlawumbe abantu sebeyaxwaya bayibona into enjalo ngcono mozohamba ngemoto yakho ngoba uzobatshela nje igibelani sambeni lapho lezo utulu uyaza kuhlala umuntu bazokuhlela kuzobe kuhleli bona bakutshele futhi bethi basopa kunengozi hamba kulelini uzobe ukhuluma nabo bezwa la bekhuluma nawe la until uzofika la uyakhona. Omunye umuntu oseceleni akabezwa Ngeke bezwe phela nali igazi lakho wena nje umnikazi wakho. So asikwazi ukuthi ulande uTikolosho kudokotela kufanele ufike ngemoto. Ungcono uma ufike ngemoto kungcono futhi mozobaposa kodwa mobaposa kufuna uthole ube nokuthi awuyi ekudeni kakhulu khona bengizukufika mhlawumbe eqala beme futhi belinde ngoba kufanele befike ubamukele ubafakela amasu ukuthi ihlala madoda nayo indawo yenu manje mazofike bejeme kuleyo ndawo akubi kahle. So abaposiwe uyabathuma wena uthi nemzini othize kanje behambe sithole house number sithole ukuthi kuphi nendawo nje kusho ukuthi ngathi ilocation yakhona nje ufuna uthole yonke imininingwane yakhona nendlu ukuthi imbalo njani lendlu abazofakwa kuyona mase bazolinda eminyango ngebe ngene abangene endlini ufuna bamkele ukuze bezokwazi ukungena. Okay mkhulu kulaba ke abatshelekiswa noma otshelekisa ngabo abakho mkhulu labo Tikolosho abasebenzela mina engibakhanda la ngithi mina la nina inile ngizonithuma manje ukuthi yenzani ukuthi mina ngizothi yenzani ukwenza kanje labo bezwa mina then mezofika umuntu endombeni ezobacela uyayenza iprocess yokuthi bevumelana okay sihamba nawe uye endaweni ethize
isikhathi omboleka ngaso isikhathi umuntu ahamba abathatha ngawo uthiwa nje hayi mina ngineminyaka emingaka ngizoboleka u3 years ngizoboleka ini noma udokotela oshoyo ukuthi njengoba ngiboleka lo uyobuya after isikhathi singaka. Ababolekwayo awupheli u5 years bekwena. Ufuna babuye phela bezodla kwakuba amazi. Mawilaba ababolekiwe. Futhi ufuna ukuqapheleke abahlali ekhaya njengoba ubuye uphatha imithi emihle. Awubahlalise ekhaya. Nawe uyabathatha ubabeke kuleyo mgedo uzobabeka noma babeke kulo mfumo uzobashiya khona. Ubathole ngaso isikhathi ubadinga ngaso laba abawumbolekiso ngoba ukhumbule phela ukuthi kunezingane emakhaya kunanani lento akade ngisho ukuthi abahlalelani nezingane ezincane. So labo ubabeka ngaphandle la ubabeka khona emketeni kodwa nje uma biza bazoza ubathi umuntu obathuma yona. Ya kunjalo. Mesikhuluma ngokubathuma mkhulu into esibathuma yona. Siyakhuluma siyakubala ukuthi balanda imali mone business. Iyakwazi imali ufika ucash noma ufanele ube nento oyenzayo akwazi utiko losho ungekho into oyenzayo empilweni. Utiko losho bakanjena ke ekhehla lawo. Uyabona uma umuntu osebenzayo osebenza into usebenza umlungu. Yeah. Usebenza umlungu. Umtshela utiko losho uthi lalela la. Njengamanje ngibroke. Ngicela ukuthi umlungu wami adidiseke nje angiphi imali. Ungonakale lutho. Uze umlungu qi ifake imali. Angithi usumthumile. Angeke bekufikele nemali beyiphethe kanje. Lutho. Awenzi kanjalo utiko losho. Kodwa bazokwenza ama means ukuthi ube nemali leso sikhathi oyifuna ngaso. Kwibusiness ke asithi sunalo ke business. Khona imisebenzi yabo nakhona futhi akufani nokuthi kulandela ucash kunalokho ikulandela into ezophamisa ibusiness onalo. Kwebusiness nje kakhulukazi ayinjenge tavern. Mkhulu. Itavern iveli letha abantu bagcwale ngalendlela eyisimanga. Uthothi wena abantu nango lesibili nje kugcwele nango lesithathu kugcwele yabona akusameki. Uthothi wena isikhathi esiningi awusakuthola ukujabula nokulala. Isikhathi esiningi sokuthi bese bathi ngicane nginciphisele kancane. Bakunciphisele futhi. Kube yibo futhi abanciphisayo. Ngoba mongabatshelanga ukuthi abakunciphisele bazobe beqhubekile. Belanda abantu. Belanda nje abantu. Ngasuka abantu abaleke omlazi bezophuza utshwala la entuzweni. So labo tikoloshe emkhulu osuke singibabolekileke mina. Ngiyabasebenzisa ngiyalanda izinto ngabo ngiyakwazi ukuthola lo engikudingayo ngabo. Yeah. Asike sithi ke ngibolekile kuwe dokotela ngiba nenkinga ngiyashona mina. Isikhathi esivumelane ngaso nawe ukuthi bazobuya nini sesingoshayi. Benza njani labo tikoloshe laba sebese la bahleli khona umuntu okuyena abazele yena uzosebenza ngaye akasekho emhlabeni. Bazobuya bezongitshetha basajabule. Bazobuya bezongitshetha basajabule phela. Uyakwazi yona mkhulu njengomuntu angithi nginengane mina ibazi ukuthi noma umfana osokhulu ukuthi bazi ukuthi nginento engisebenzayo la ekhaya. Ikhona indlela ukuthi eqhubeke yena nokubathathe baphathe while isikhathi esokuvumelana singophela. Makuthi abakajabule mayefika kumina bethi abajabule. Mina ngiyafonela kulelo khaya ngibuza ukuthi mawukuthi ke njengoba ukuthi useshonile ubaba. Ngibuza umuntu akazobe engishela inamba yakhe ukuthi nangu umuntu owazi ngalento. Then emva kwalokho lo muntu lo ngithinta yena ngimbuza ukuthi ngabe usajabulile yini ukuthi babe lapho noma ababuye. Mawuthi wena ababuye. Hayi ke bayabuya. Sengiyabatshela ukuthi bafana buya. Bashaya indumi izulu bajabule bese ngibatshela le escort bulana escort sebehlala indumi afana. Bekukhona bengifisa ukubuza mkhulu ekutheni otoloshe sesibazela noma sesizwe izitori eziningi ngabo. Okwamanje sakhuluma ngokudonsa nenhlanhla abeza nayo. Uyakwazi mkhulu kubasebenzisela ukubi njengokuthi beyokwenzela into embi. Yebo futhi bayasebenza kanjalo. Ubathumele impela ukuthi hayi sengikhathele manje ukusithola banombulalo. Bazohamba beyokwenza lokho khona. Mabehamba nje usithola mayidumisa imoto uyayisa usithola uyashona. Bayabuya bona. Nabo labo kutshelekisa bayakwenza lokho. Bayakwenza lokho. Phela bona basobe bezokwenza lento sokubathume yona awukubali ngawani ukuthi njoba ngikulanda ngizokuboleka
uyongilandela imali kuphela. Cha. Uzokwenza lokhu mina engikuyalela kona. Hayi mkhulu, ngicabanga ukuthi umbukelo ekhaya yaphe uyayizwa into esizwayo nathi la e-studio and ngine-show ukuthi kweminye imibuzo abenayo ngevideo besikhuluma sila kwaphatheka khona indaba yokubolekisa kotoloshe. Ngicabanga ukuthi uyaphenduleka ey'ndaweni ey'thize. Uma yena engazwanga noma ukhwala engazwanga khona, ngiyacabanga ukuthi uzokwazi ukuxhumana nodokotela ezama ukuthi-ke bekhulume noma bebuzane, ngoba kunama-prize, kunazo into ey'hlukahlukene nokuthi umuntu ufanele efike nani. Nalaba abafuna lo mngozi mkhulu uyawenza nabo. Lo mngozi siyawenza, kodwa kufuna wazi into ukuthi mangikwenzelile ufuna ukwazi ukuthi ungigeze ngembuzi. Kumele ugezwe ngembuzi Ngoba ngikwazi ukuthinta izinto ezinhle bengithinta izinto ezimbi. Mkhulu, sibonge ithuba lokuthi uzivakashele la e-studio ukuthi sizolungisa noma sizobonisa abantu ngale, ngoba baningi bangibuzile ngale ndaba yokubolekisa. Ngineshow khona abantu abawufunayo njengamanje uTikoloshe bakhathele izinto abathenjiswe zona abathiwa zobasebenzela. Abanye sebecabanga bona akho ubungozi lamkhulu, awubulali uTikoloshe wena umuntu uthathile. uTikoloshe awukubulali nasemndenini lo eyingozi khona lapho okufuna uchazeleke khona ngalo kuyingozi. Lo ingozi uma wena ungasenzi kahle, uma nje ungasenzi kahle, phela kufuna wazi lo ingozi, kufuna nje mhlambe la ebaleni ube nazo inkukhu, ufuye inkukhu mkhulu, ukuze uzokwazi ukuthi futhi zingabi khona ezimnyama ngoba bazokubalekela. Kufuna wazi ukuthi inkukhu ebuvu badla inkukhu ebuvu ekuseni. Uyathatha nje wena uze nayo, uma ukuthi bahlala ngaphansi kombhedo, uphamisa umbhedo uyifake beyidla, ushanele impapho ukhiphe ngaphandle. Ntambama phinde ufake inkukhu futhi, phinde ushanele impapho. Kufuna abahlala endaweni eclean futhi. Phinde ushanele izimpapho lezi uyilahle ngaphandle. Ulande ugologo iwhisky. Uma bese bekubulalele umuntu ke lapho, ulanda ugologo iwhisky, uvule la, uthale noma into evulekile kanje ufake phakathi, uvale bengaphumeli phandle ke lapho. Wabephumela phandle bazobona igazi. Uvale bengaphumeli phandle, bephuze bedakwe labalale. Bevuke ekseni ke usuzobanika ukudla kwabo. badla ukudla kwabo. Nawo nje abalidingi iphandle, leyo ndlu enjalo isuke ihlezi ivaliwe, ayivulwa nangengozi, ngoba uzothi umuntu uyayidlula la emgaqweni bembuke njengesithi ngoba bona bathi nje shaya kwasana. Hayi mkhulu, ngicathi onendlebe uzwile umbukeli ekhaya. Ngine-show kunabantu labo bebebuza ukuthi lokhu kwenzeka kanjani. Impendulo bayitholile. Ongatholanga kahle uzothinta udokotela ambuzisise kahle ukuze understandane, ukuze futhi ekwazi ukuzolanda into yokuphila umkhulu. Dokotela, singokuqhubeki kakhulu ngizocela ukulungisa le ndaba mkhulu. Ulive umbukeli weTswe TV akawulindele noma inini kusukela next week. Indawo sobe sisebenzela kuyo iyo nje lesikuyona, la sokwazi ukuthi sikwazi ukuthi abantu bebuze imibuzo obukhoma, ethole futhi umuntu inamba ye-studio ihlezi sescreenini, ekwazi ukuxhumana nathi bukhoma, sikwazi ukuhlola, siphinde futhi ke sichaza amaphupho, uphinde futhi ukwazi ukubuza udokotela ekuphendule same time e-studio. Mkhulu, inombolo yocingo before sivalelise sikudedele uyosebenza, abantu badinga ukuphiliswa mkhulu. Inamba yocingo engitholakala kuyona ithi 072 540 44 89. Siphinde mkhulu. Ithi 072 540 44 89. Khulu, sibonga kakhulu ithubo sinike lona ukuthi sikwazi ukuzohlala nawe sixoxe. Until ivideo elandelayo umbukeli sizobonana. Dokotela, siyabonga kakhulu ithuba. Amen, siyabonga. Unise noma ke ngiphinde futhi ngikufundise ngeyigubhu nokwehluka kwazo. Ngeke ibe yinde kakhulu ivideo. Ngizonje iqaphu lapha bese ngishiyele odokotela abazokwazi ukuthi ke bengene beyichaze le ndaba ede ngikhuluma ngayo namhlanje, ukuhlezi wazi ukuthi ke ngihlezi ngifika ngingedwa kanje ngiswe